Sanibonani, igama lami libhaliwe lapho. No, isithakazelo kahle nizosibona kodwa-ke uma ufuna ukulazi uzolibona. Ndiza ndinibalisele ngokuthi emhlabeni kumele ube la. Story time, ngangina 17, ngazini ngezinto zakulo mhlaba. So, ngangekho brave futhi ukukhuluma ngalento back then, but now I'm sharing my story ukuze kube khona abantu who are gonna learn from it or bebone mekwenze ukuthi ayibo no akusindlela ngimela ngabe ngiyayihamba le, right? Okay, so ngangina 17 ngisanda kulahlekelwa uma, so uma wayehambe ngendlela enikanisa it yabo, so sahamba safuna usizo kuzo zonke indawo, kwabafundisi, kodokotela, wena sangoma, wena nyanga, everything saselifuna usizo because kwaku like she was our only parent uma yabo. May her beautiful soul rest in peace. Okay, fine. Makwenzeka-ke njalo sihlangane with this guy oyinyanga. Futhi I'm not even sure ukuthi uyinyanga noma yini, but wayebhula, yabo mengithi wayebhula, he would tell you into ecabangayo, he would tell you ukuthi oh no ungacabangi kanjalo, oh wena ngumuntu okanje, like wayechaza wena qobo lwakho yabo. Okay, I was fascinated by that because ekhaya sikhule ngenkonzo sonta, like sasingakazi yabo sibone lezi zinto lezi. So oh wow, kunabantu abafunda ney'ngqondo. Okay, fine. Okay. Toza belungu iphendukile, sorry. So mekuba kanjalo, this guy siqhubeke siconsulte kena wara. So somehow number yethu sonke ekhaya yabo, many numbers zethu sonke ekhaya neyami included, of course phela sonke ekhaya. Shothi I posted a picture of myself and ubhuti wathi I miss you nehathe bomvu. Okay, I was like, if I don't know what to say, no mind I just said his dad. Not him saying, Gagbona, from day one, I have feelings for you. And I was so shocked. And he even went as far as saying, Ukoko wake, umchengise mina, kumele ngakhele umuzi, ngede ngibonkosikazi wakhe, wesi 4 okanye 3. Mind you, lo muntu, he's in his mid-40s and I'm 17. Ngifunda isikole, ngumntana ogqoka i-uniform. And he had the guts to say, ungatsheli muntu, I would like to meet up with you noma ungayakephi ePavilion because it's close to your house. Yabo, ngihlala I can't say ngihlala